ayaphenduka amakholwa uma sesixakekile. Ngiyabuza ngibona labantu bayehla bayenuka ngesithuku zabo zokujabula. Ngiyabuza ngiyababona labantu uma bejabule baminze bumnyameni besisiba segazi nesinyembezi. Namhlanje ukuchitheka kwegazi lomuntu akusesona isinengiso. Isibhamu sikhalo ubusuku nemini kwelakithi ubunkabi sekwabo omkhulu umsebenzi. Bachitha igazi elingonanga behambe beyodla imali ematwaleni bedlisele bedla ubusha babo. Maye ngoba izinkabi zakithi zonke ziphelele ebusheni lomhlaba wesijeziso. Umthetho ugunyaza isinengiso nodade wethu kuthiwa bakhipha iziswe nabo beyibulala imphefumulo engenacala. Ekugcineni kube mnyama kuvaleka izinto zabo befuna ukuhlawulelwa behlanjululwe ngathi babe ngenacala. Umoya womuntu uyakhuluma wambulala uyokulandela njalo kuphi nakuphi. Alengibizele nalamadoda abulala abafazi athi ayabathanda. Ngifuna bezongitshela ukuthi kanti umuntu mayisethe uyakuthanda kusuke sekungowakho na. Kungani nibabulalela ukuthi sebethi abasanithandi? Aniboni ngani ukuthi naniqondene nokungebo noma aqondana? Kanti alazi uthando oluphelele emoyeni, uthando elingenasisekelo. Isincithakalo zezwa sipheli namhlanje ngezandla zenkosikazi. Indoda iyafa umfazi akanqeni ukuzenza umfelokazi uma efuna ifa. Amakhosikazi athathwa ngenhloso yokuvusa imizi, kepha namhlanje siyababona yibo abachitha imizi. Amathambo obaba omkhulu nokhokho ayaphenduka emathuneni uma bebona emgilingwane egilwe emzini yabo. Ezweni kanti sasingadalelwe ukuthi kuyoba indoda nomfazi, umfazi nendoda. Ningixolele bakwethu bembuza mina, ngibuza ngokungazi. Leli zwe liqondile linjalo linakuqondwa. Omunye nomunye usho kwakhe sebeshilo bathi sekuyizi izinsuku zokugcina. Sesibonile imbuso ivukelana, sesibabonile abantu bephenduka izilwane. Sichaphakile nezimfundiso zamanga, sebefikile nabaprofeti bamanga. Angazi noma lo mhlaba usuchithiwe, sengibona ugcwele izincithakalo. Baba wemfihlakalo ohlala emfihlakalweni, khuluma ngezwi lakho lemfihlakalo uze usivezele baba imfihlakalo.